Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele eqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashaka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka inkosi asemashobeni. Ake ngikhuleke nje umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Impunga yesintu le ingwe ehamba namabhubesi. Namuhla ke bafowethu ngihamba nekhehla la koMashimane ngike lafika la kwimpunga yesintu TV lisilethele usizo. Mashimane baba niyaphila kodwa mnewethu? Hayi siyaphila mnewethu. Hayi siyabonga mfowethu, kuyintokozo kakhulu ukuthi uma ikhwela silishaya nikwazi ukuthi nisondele ngoba inhloso la ikhona ukusizakala kwabantu. Kunjalo mnewethu. Ukuthi mfowethu abantu basizakala. Yebo. Mnewethu. Uyazi la mnewethu njengoba ngikubizile kunodaba engifisa ukuthi silixoxe. Yebo mnewethu. Lo daba ekulixoxeni kwethu ngizoyibuza imibuzo ngibuzele umbukelo wempunga yesintu. Ngoba njengoba ula awuzile kumina kodwa uze kumbukelo wempunga yesintu ozokukhuluma. Umbukelo wempunga yesintu angase abe nemibuzo afisa ukuthi ayibuze kodwa mina ngoba ngimele yena la ingakho ngizoyibuza eminye imibuzo abekade ngayibuza noma kuthiwa into ngiyayiqonda mina kodwa ngoba yena akayiqondi ngizombuzela. Mina into engikubizele yona la mnewethu uyabona kunomuntu othola ukuthi kade lobola esezishaye zonke impela efisa ukuthi akhe umuzi kodwa ngesizathu sokuthi akukho soka ladla kahle imbamba ekhaya base bemphazamisa mnewethu bagcine behlukana nalomuntu futhi ukuhlukana kwabo uyabona ukuthi hayikhona sikhona isandla semfene esikhona manje lo muntu lo uyafisa ukuthi lo muntu ngoba sengimlobolile hayi akabuye kwesinye isikhathi uthola ukuthi owesilisa uyalobola naye futhi bamshanga izinto ezithile wabe seduba lona wesifazane angithi uyabona lana ukuthi kushuthi kukhona lento eyinkungu evele yafakwe emehleni akhe okuwukuthi manje ayimsithe lento angasakubona ukubaluleka kwalobudlelwane bakhe ngoba phela mnewethu kunengoma eyaculo omgqumeni ethi akekho ngokudlula omunye wahamba uqeda umhlaba. Abantu abaningi bavele bathathe kancane masibuya ngapha ekwakheni ngasothandweni acabanga ukuthi umuntu kuzoba mnandi nje uzojabula kube utararata nje kuwutara akuyona uthando lona othandweni kufanele kube khona ingxabano ngoba ingxabano suke zinifundisela ikusasa ukuthi manihlangabezana naleso simo noma izingane senizikhulisa selihlangabezana naleso simo noziluleka kanjani la ngikhona ke mnewethu ngifisa ukwazi ukuthi iyatholakala into yokwakha imizi. Angithi uyabona ukuthi sikhuluma ngabantu omunye ulobolile omunye mhlambe kade seganiwe eganile wanenkinga wahamba lokufanele abuye manje angazi noma uyangizwa yini. Ngizwa kahle mnewethu ayikhona induku enjalo mnewethu yomuntu nje othi nje mina sengishiwe ubaba wengane zami sihlukana isikhathi esingaka noma ngimfonela ifoni akasayibambi khona ke induku enjalo ngiyaye ngimnike yona umuntu ayisebenzise aqala amfonela omunye umuntu mhlambe namnethu ngoba phela abantu abefana uzothi uma mhlambe ngizobuyisa lo muntu lo ngizosebenzisa le nduku ukubuyisa lo muntu akukona ukuthi sengiyathakatha. Hayi awuthakathi mnewethu ngoba ubuyisa umuntu ofisa ukwakha naye umuzi awuthakathi ukwakha umuzi lo mhlambe mnewethu uzokuza umuntu uthi uyaqala uyisebenzise bese ngifonela ake sithi ke mhlambe usengiblockile kungabe mhlambe isazokwazi ukuthi isebenze noma kufuna ngizame olunye ucingo ngoba mina usengiblockile ngisakwazi ukuxhumana naye. Uyena mnewethu ozokufonela ngoba wona sowumthintile ngale nduku ukumthinta kwakho ngale nduku uyaqala abe nemicabango yakho akuphuphe akhumbule izinto ezimnandi enani indaba ezimnandi enani ikhuluma kusekuhle iqala isuke liyankungu nawe futhi uyaqhuma la uyaphalaza waphela lento isuke ihamba nezichithe ezithile kwesinye isikhathi. Ngamafuphi le nduku le umuntu uyayisebenzisa yena
uyisebenzisa yena. Yebo. Akukho mhlawumbe ukuthi kuyadingakala kwalo. Akukho kudingakala, yena usebenzisa nje induku abizelwa umuntu kule nduku ngebizo lakhe. Ya uzobe seyasabela ke emva kwensuku ezintathu nje uzothi uyezwe ngekholi yakhe emfonela. Ya. Emva kwaloko kusho ukuthi ucu seliyabuyelana ucu. Ya siyamthetha isithando sami ake sizame ukubonana silungise inkinga. Mnewethu baningi ke abantu la abayisebenzisile imithi ikakhulukazi ethinta intombi, ethinta ubudlelwano, ethinta ukuthandeka, ethinta ukubuyisa izinto ezithile nokubuyisa umuntu othile okade sekushiyile. Omunye umuntu uzofisa ukwazi ukuthi le nduku lena njengoba ngikhuluma kuyona ngimbiza lo muntu ayinaboni mhlambe kumngozi kumina nasesidalweni mhlambe singiphethe ngokwezinto mhlambe ethakwe ngazo. Angizugcina mhlambe sekinenkinga sekuba sengathi manje sengisebenzisa izilwane. Ayinazo yini izilwane? Iphephe kangakanani kumuntu mhlambe othola ukuthi akayena umuntu omuthi kodwa ngoba ufuna ukuzokwakha umuzi awusebenzise. Iphephe kangakanani? Hayi iphephile kakhulu mnewethu, ayinazo izilwane, ayinamngozi kuwena ngoba kufana nani mnewethu njengoba siqale sikhipha isichitho. Umuthi wesichitho mnewethu kufana noma labantu abasithumelayo isichitho. Mosithumela isichitho uyasithumela uphinde usikhiphe ngoba ngesikhathi usuzosithumela kubo kuphela liyanti iyahlala kuwena nawe uzibone usungasekho, igazi lakho lingasekho lihle kubantu ngoba yini usebenzisa kakhulu umuthi wesichitho. So nawo ke lwesiwe sikunika wona wesichitho ufike usebenzise phinde sikunika omunye futhi uthi hayi ke awuklini igazi lakho ke manje ube right, umuntu wakhathi mefika kuwena afike nje akubone umuhle ucwebezela ulungele ukuthi nilungise izinto zenu. Mhlambe mnewethu sesizwa ngasemaphethelweni kuzoba khona umuntu ozobuza ukuthi sengiqhumile manje ngaphalasa wangithinta lo muntu. Uma mhlambe esefisa ukuthi sibonane ngoba mhlambe kukhona nokunye engikwenzayo noma ngisosengiphelele nje ekutheni mhlambe ngiyaqhuma ngiyaphalaza kuphela. Bengabe senizobonana mnewethu ngoba kusuke sivele mase sifuna ukwenza into eyigaranti ewusho ukuthi mengabe nihlangana nalomuntu ayivuki izinto ezindala le ngxabane ezazini xabanisile. Khona imithi emihle wena kusuke kufanele uyisebenzise before niyohlangana naye. Azothi nje mekubuka nje kuba ngathi le nihlangana khona vele athi hayi asivele soyiqedelela ekhaya lenkulumo. Okusho ukuthi umuntu kubalekile ukuthi uma seqedile mhlambe wamthinta lo muntu akakuthinte nawe. Akangithinte nami ngimnike phela izinto zokuthi ke manje abe muhle kuyena membuka. Newethu la kukhona umuntu la ohanjelwe intombi yakhe. Ushimanele. Kungabe mhlambe ukusefe yini kubantu abasizayo noma usiza noma ngabe ubani ofisa ukusizakala? Abantu engibasizayo kakhulu mnewethu kuya kuba abantu mhlambe umuntu nje osuke hanjelo uma wengane lo muntu nje wasebenengane nje sekukhona into manje ebahlanganisayo nalomuntu. Labo bantu abanjalo ke ngiyaye ngibasize kakhulu ngaphandle ke kwentombi noma komuntu nje ozobe sukela intombazane yabantu ngoba seyimalile ngamaphutha akhe kungekho lutho futhi nayo oliphathekayo phakathi kwento yabo. So lo muntu onjalo ngiyaye ngingathandisisi kahle ukumsiza ngoba ngisuke ngingayazi into yabo ukuthi iyapi izohamba ipheleliphi. Mbuke lo mpunga yesintu asibonge kakhulu ngokuthi ubuke lo mfanekiso oqoshiwe njengoba echaza umkhulumi Mashimane ukuthi imizi yamadoda uyakwazi ukuthi ayivuse, uyakwazi ukubalekelela abantu abanenkinga ebudlelwaneni babo. Kodwa ufuna kakhulu abantu abanento ephathekayo njengoba ebalule ukuthi abantu abanengane kuyinto enhle kakhulu ukuthi bahlale labo bantu. Ukuze ingane ingezuba intandane. Ngoba into eyenzakalayo esike siyibona bagcine belwa manje belwa ngengane. Uyabona leyo? Vele nje nangokwesintu
uma usuzalisile lowo muntu kusuke kufanele umthathe umenze umfazi. Yes. Iqala lapha ekumoneni uma ke wathatha umntombi nje. Yeah. Uyalotshwa ke lamathongo ukuthi umfazi wakho lo. Yeah. Uma ungazange uzumthathe kusuke sekuyicala. Yeah. Manje kubalekile abantu ukuthi bakhule. Umuntu angavela emukele kalula into yokuhlukana nomama wengane yakhe. Yebo. Kufanele leyo nto leyo insizwa kithi nawe dadewethu kungabi into elula kuwena ukuthi uyamukele. Ube nethemba lokuthi vele usazokwazi ukuqhubeka nempilo uthini ngengane ezophenduka intandane ukhona. Lungisani indaba yenu nihlale phansi nixoxe uma kunezinto ezithile nafakwa zona nangu Mashimane uzokwazi ukuthi anilekelele nikwazi ukuthi nibuyelane nibambisane nempilo yengane ihambe phambili. Nginamanga Mashimane. Uqinisile mnewethu kunjalo. Yeah. Yeah. Asibonge kakhulu kwembukelo empunga yesintu ukuthi ubukele umfanekiso oqoshiwe. Siyacela ukuthi uthathe udlulisele kwabanye abantu. Le number lokuzibona zivela le screen sakho yezakho Mashimane uzomthinta kuzona uzoko ukuthi utholakala kuphi ngasikhathi seni nizokwazi ukuthi nje nenze zonke inhlelo kuhambeka kanjani uma ufisa ukuya kuyena. Ake sithi ke nje impunga